Ngiyanibingelela wey'dana zamdala. Umusankosi phezu kwabayisabayo kuleli nawo laphansi. Lolu dumo kuyoba kamdala kuphela kuzo zonke iy'dala zenkosi. Akekho owazi umdala, akekho okwambona. Angeke futhi ngize ngithi akekho umdali, ngiyohlala ngithi umdali ukhona. Okukhulu ukuthi asimazi, asikaze sambona nakwelapha phansi ngeke sesimbone. Kukumuntu-ke ukuy'cabangela nokuphuma emangeni waley'ncwadi okuthiwa zingcwele. La ngithi ake ngifake i-galaxy esikuyo, i-Milky Way. Uzoyibhalela nje nawe lapho uzoyibona, ngizoyifaka. 200 fascinating facts about the Milky Way galaxy / space. Bese uyayingenela nje, maningi kama-galaxies, kodwa nje ngichuzele i-Milky Way ngoba ilapho nathi esikhona kuyo le Milky Way galaxy. Angama-billions ama-galaxy. Anyway, ngize kakhulukazi kulokhu ukuthi asingavumi ukuthi ley'ncwadi zibambe imiqondo yethu singakwazi ukuthuthuka. Lokhu silwela indaba yezulu nesihogo size sibulalane sodwa ngamanga wabalobi bezincwadi. Kungawuhle ukuthi iy'ngane y'safunda, thina okwethu sekwendlule, niyazi sabambezeleka nangemfundo yethu, sifunda ukunyenyeza esikhotheni. Akukho okutheni okungaka esasikufunda kubantu education. Well, sekwandlula lokho, ngesilose-complain-a ngalokho, sekuyisikhathi sey'ngane-ke zokuthi y'funde. Kodwa iy'ngane masey'bambezela ma-religions, sidlala ngazo. Siqaphele even nangosiko lethu, angithi singagcini usiko lethu, kodwa siqaphele lokho okuyimbambezela nasosikeni, hhayi bakithi kwakushaywa abobaba, kungahluzwa nako kubekwe eceleni. Kubonakale into ngempela esaphotha impilo yomuntu. Njengabo nje ubudlozi, into ekhona, baningi abahluphekile idlozi, baningi abaphumelele idlozi. Akusilona iqiniso ukuthi bonke abantu baphumelele ngoJesu, baningi amazalwane namhlanje abakhalayo, baningi abalishiyile kwalona isonto. Ngalifakela kwakhona phesheya ukuthi kwenzakalani nge-Christianity, even nange-Islam ukuthi kwenzakalani, nangayi-Judaism. Ngiyakhumbula ukuthi abantu abadala okunye nabo babekusho ngemiphefumulo yabo bonke bekucabangela. Kodwa indaba yezulu nesihogo ngisaphika. Kinina-ke intsha-ke yethu, ake iy'ngenele ibuke lokhu bese ibuza ukuthi izulu likuphi, isihogo sikuphi. Omunye uzobuza athi, pho amadlozi wona kuphi? Sinala kwi-troposphere. Idlozi alihlala ngekho khona i-oxygen, ukuthi awuba khona forever. Lokho kungaphezulu kolwazi lami, noma kuba nesikhathi la nawe phela khona, lokho angikwazi ukuphendula, ngabe sengiqamba amanga. Kodwa ngiyazi ukuthi wona khona amanye uthola ano-2000 years abakhona. Well, kuya nomuntu nabantu ukwazi ukuthi la endaweni ethizeni amadlozi akhona sekunesikhathi esingakanani. Meaning amadlozi, ngikhuluma nangazi iy'poko, uthole khona iy'poko esesino-300 years nangaphezulu kwalokho, ngoba ukuqala kwami ngangicabanga ukuthi kugcina nje ku-300 years. Kodwa ngathola ukuthi ayikhona, kukhona eziko-2000 nangaphezulu. Njengoba ngisho ukuthi nami ngazi 1/10 million. Bese ngiza kubalaphi bendabuko. Sonke siyabona futhi nabo bayabona. Akusafani namadlozi lawo obaba efumini umsakamdali, ayikwazi ukutshela iy'ngane zawo imithi ukuthi lo wenzani, lona wenzani. Ngoba phela iningi siyazi selifele emakholweni. Sewuyahamba uthekele lapha nalapha, akusho ukuthi kubi lokho kuthekela, ufunde imithi nakwabanye abantu. It's not wrong. Lakha eChina mningi kakhulu, ko-India, ko-Congo miningi kakhulu. Kuyathekelwa-ke ey'ntweni ey'nje bese futhi uthekela isayensi. Ngakuhle kakhulu lezo y'ngane ezinalo lelo khona noma lawo mandla ukuthi makubonakala ukuthi uzothwasa,
uvele uchoose ukuthi wena ube yifamasi uzokwazi ukuthi naleyo mithi engakafiki-ke nakubelungu noma leyo onayo iy'nguduzo, imbola, imgxama, ini ukwazi nawe ukubuye i-analyze ngendlela yesayensi. Lokho kungukuthuthuka ngoba angeke ngamabhayi ngobuhlalu sa-analyze yonke imithi. Ngiyethemba kuyadawukisa uma ubuka abantu ukuthi bangakanani abantu asebefakwa ubuhlalu. Uthi uyalandela uyabheka ubone ukuthi la athi kusho idlozi lakho ubone kwalelo dlozi lidlala ngayo le ngane. Ngoba okukhulu uthola ukuthi kwabazali babazali bethu mase kufika i-civilization emva kwe-scramble of Africa kwaqala kwaphela inhlonipho. Uma kuphela inhlonipho umuntu uyafa akasesidluzi eli-right ngoba uney'nkinga zakhe kwelapha phansi. Ikakhulukazi zingene kakhulu ngesikhathi sempucuko. Lokho kuyiqiniso nani niyayibona iy'mpawu zalokho ngoba manje sekuyahamba kube ukuthwala ongubuthakathi. Lokho-ke sekungale kwenkohlakalo sekuphinde kaningi. Manje bese uthola iy'ngane zifuna lokhu kuthwala, zifuna ukuthi zithole imali. Nazi kahle imali ifike nge-technology. Kunganjani nizama ukuthi nifunde yona isayensi nikwazi ukwenza i-technology? Angisho ukuthi nenze imali but nenze izinto enizoyidayisa. Ngizothini? Kuyi-economy nje ubuzwa abantu bekhuluma nge-economy. Cabanga ukuthi i-economy ingaba successful kungekho ama-industries abuildwayo. Niyabona nje nathi la e-South Africa khona manje ukuthi kunjani. I-economy ekhona ileyo yabuildwa yilabo belungu ngaleya minyaka emidala. Uma ubheka ebuildwa yithi manje iyaciciza ngani na ngoba nohulumeni wethu akafandi iy'ngane ukuthi zifunde. Ngiyazi kukhona ey'hluphayo kodwa uyakwazi ukuselecta ubone ukuthi labantwana bayimisele bafuna ukufunda ngempela bahambe bathakele nakwamanye amazwe. Even i-Russia yakhipha abantu abakho ku-Stalin, abantu ababo ku-Stalin bahambe bemthekela i-technology nakwamanye amazwe. Nayo i-America iyayithekela i-technology kwabanye, iyayithekela nako-Germany. Kodwa thina ukufanda iy'ngane ey'ningi zenze different things kwi-technology, kwi-science icon. Ukutshontsha nje umuntu ahamba ayothenga zona ley'moto engabe mhlawumbe iy'ngane sezakhe imoto enye yakhona la othenga yona le seli engase zakhe iseli eyakhiwa la azifandwa. Nawo amasonto-ke anabantu abaningi nemali eningi. No, nifanda nje umfundisi nenkosikazi yakhe ney'ngane zakhe akhukhumaleke abone isizonisa ezulwini esehlala kuleso sitezi ehamba ngey'moto. But lo mfundisi wenu noma lo mholi wenu nana nimbheke ukuthi une-ignorance engakanani. Ake nibabuze bona ngokwabo. Uthi ungabuza maqeda ungamphikisi, ulalele, ufuna ukuzwa ukuthi unolwazi olungakanani ngalezulu lakhe alobe nitshela ngalo. Nangalesi hogo aloke nibalisele ngaso, nangalo sathana nibalisela ngayo. Kade ngikubeka ukuthi umdala akanayo uwabo, akanayo imbangi, futhi akekho wasomdala. Ngike ngafaka amavesi wale ncwadi okuthiwa ingcwele iBhayibheli kwenye indawo kulama podcast. Uma uwalalela uwavule, not ulalele nje ukuthi mina ngithini ngawo, wena ngokwakho uyifundele. Bese ungena nokunye okuningi engibhale ngale ncwadi. Kukhona imbambezela enkulu eyenzeka ngama-religions as well as ngama-cultures. Kunembambezela enkulu. Amanye amazwe ayathuthuka nge-science, nge-technology, engineering, whatever you can name it.
bayathuthuka kakhulu. Sohlala njalo sibhekeke njengabantu abanomona, abangathandi intuthuko, noma abahlala bencike kwabanye abantu. Ama-minerals akhona khona la, but asikwazi ukuhamba ukuwaprocessa, ngoba kwaleyo mshini fanele siyithenge ngaphandle. Angisho ukuthi ingathenga, but i-knowledge iyathekelwa. Ake sibeke phansi nje le Bhayibheli, lokhu nje inxovadema lento nje zalama-religions, ngoba khona manje ama-instrument abawakhandeli ayakwazi ukushutha abone umumo wabaphansi. Kunanama-recorders akwazi ukurekhoda amazwi wabaphansi, but bazolo besiqambela amanga bethi balele bovuka ngosuku lamacilongo. Wena uma buza nangalelo cilongo ukuthi icilongo maselakhiwa la ezweni, yena uJehova wakhelwa ubani lelo cilongo? Yabona le ndaba kaJehova uma uyilandelela uzungene kumashasu, kuningi okuvumbululayo lapho. Ngiyekale njengalaba abanye, hayi ukuthi angiyifundanga, ukuthi ngiba base la ukuthi eSouth Africa kuningi kakhulu amaKristu. Angisho ukuthi yekani ubuKristu bese niyaphuma ngene e-Islam, noma ngena ku-Buddhism, noma ngena kuyiphi enye, noma ngena kuKrishna. Ngithi zicabangele nawe ubheke ukuthi okunye kwama-religion kuyimbambezela. Ingakho ngiyangithi kungcono kakhulu ukuthi uyikhulekele emzini wakho bese uyatadisha. Nina ingane niyikhulekele emakini, ube niyinhlanhla, ngoba iningi lethu nabazali asinayo imali. Abazali bakho bakhona ukukusa kuyimfundo iphakeme uye naphesheya ufunde nakwamanye amazwe. Bekuyawuba kuhle ukuthi uma usuluqoqile lolo lwazi ubuye phela uzobhala iy'ncwadi ufundise nabafowenu nodadewenu khona la eSouth Africa. Kwakhiwe ngisho ama-university amanye aseza ngama-ideas wakho, because i-university akusho ukuthi nje iqhamuke emhlabathini noma-ke imana. I-information, knowledge collectwe kwabanye abantu yahlanganisa, yafaka together, yafakwa encwadini bese izofundisa abanye abantu. Uma ngabe imfundo ingenjalo, ningixolele kusho ukuthi ngiyahema, ningixolele impela. Ayiqhamuki phansi njengekhowe, ayiqhamuki phezulu njengemana, iyathekelwa le nale. Nibabona nje laba asebe-advance, eningi niyezwa ukuthi bayithekela khona la e-Afrika, okhombisa ukuthi nani ngabantu nenqondo. Ngithe nikhohlwe ngathi sabulaleka kwibantu education. Well, sekwandlula lokho ngoba sibasa ngalezo zinto, sizela abazukulu ababonakala, kodwa abazukulu uma kuzovuleka igap manje yokuthi bangenzi lutho, badla ama-drugs notshwala, sivulela vele abangaphandle ukuthi bangene babona ama-opportunities ayekwa abazukulu bethu. Ingane zethu ziyawayeka ama-opportunities akhona kuleli zwe, bese bangaphandle bethi buka-ke lapha kunomnotho, zilele lezampatha, bafike bayihlohla ama-drugs, kuvuleleke zabo. Kuyagcina ney'kolo zethu se-occupywa yiy'ngane zabo. Akusho ukuthi labantu bahlakaniphile kakhulu kunathi, ukwenza kwethu kusiletha down. Into abazofika nayo, hhayi yisonto, imithi yokuthwala. Sengiphuma le kade ngiyothwala, kuzoba nemali elethwa inyoka, kuzoba nesikhwama semali, kuzoba nokuthi nokuthi. I-technology le, ukuthuthuka lokho. Anyway, ngingaku-analyze nani, nikubeke ngendlela yini ukuthi kuyini. Mina ngikubiza ngokuthi i-big or the worst reprogressing yempilo yabantu base-South Africa, as well as ukuntshontsha iy'mali
engabe zifanda abantwana bafunde, niyasihlehlisa amaselandini. Awusiyena umholi umunjalo, uyinkunzi malanga nje yesela. Noma ungakhuluma siphi isingisi sakho ngoba wena usifundile, I don't care a damn even nangaleso singisi sakho. Mina I care about i-concept. Ukuthi lokho kushoyo kuvalid kangakanani. Mase sizokhathanisa ne-reality. Ngempela inse khona yini noma azikhulumela nje uba wafunda lelo bhuku wakho. After all, we don't care a damn ngamabhuku angasenzeli lutho. Kodwa uma bengafunda i-technology sithuthuke, khona manje niyabona iy'moto za-petrol ziyaphela, bayathuthuka. Nathi iy'ngane zethu sibone sezizokwazi ukukhanda lezo moto, yabona yonke into kunje kunemihlabathi eminingi abuya nama-CPA, but injani silinyelwa yibo amamhlophe amabhunu sidle. Abantu banike umhlabathi kunzima ngisho nje ukuthenga ugandaganda ningasayiphathi yokukhanda. Yiloba ababili abathathu nalolo lwazi bathi inqwaba kugijima nje iy'nyamazane ney'nyoka ey'khotheni. Uma bengasokanga nje benza ihlazo, baqhashisa bavula iy'poti. Nawo ubhiya usaphuma kuyi-knowledge yabelungu. Yingakho ngithi acquired knowledge izoba right uma izosisiza, but le ndaba yenkolo angiyithathi njenge-acquired knowledge. Lento nje i-reprogressing. We are reprogressing ngale nto le. Ngoba manje uthola iy'ngane siyifaka lezi zinto. Yini ekuhlula ukuthi ukhonze umdali wena namadlozi wakho emzini wakho na? Kanti anginifundelanga yini nevesi la nithi uJesu wongena ekamerweni lakho uthi usuvale umnyango ukhuleke kuNkulunkulu wakho osekusithekeni uyokukuzuza ekusithekeni. Iko sodlala amaqila ahamba athwale siyohlangana lapha ekhona ukuze akwazi ukusimunya imali. Maqede bese yahamba iphindele emazweni abo. Usala ungenalutho. Noma ungakhuluma ukhala uthi pastor imali yami kwaba ukuthi nokuthi ngangisiza upastor, akusasizi. Leyo mali yakho kuba uzame ukuthi iy'ngane zakho zifunde. Well, bekuzoba nama-returns lapho. Angeke ngithi zonke iy'ngane zigudi. Nathi ngokwethu sigugile zange sonke sabagudi. But ngiyakwazi ukuselekta lokho. Ngoba ngempela njengoba ngintshela ukuthi yini inkinga. Khona manje kuzothiwa nangu uJesu, nangu lapha wozani. Angithi nginifundela incwadi. Amavesi lapha ethi mabethi nangu noma nangu ya ningayi ngoba labo boba oKristu bamanga. Baningi oKristu bamanga. Sekuze khona noKristu bokuthwala. Kuyendlulela futhi. Sekhona nabantu abazalwe onina noyise abadlayo asebengonkulunkulu. Negama uNkulunkulu ngivele bese ngiyaphuma kulo lapha ngifune leli umdali. Akekho umuntu ongumdali. Baningi kakhulu onkulunkulu. Ama-religion amaningi anonkulunkulu. Kinifakele lokho ngathi ku-observeni. Engithande ukuthi umuntu ayithethele leyo podcast ayifakele ezwe abanye abantu babeka kanjani. Njengoba kancancane ngihlale nginifakele ama-podcast ukuthi ake nizwe novo labanye abantu, kungabi uvo lale ndoda nje evilaphayo esiyodlayo emiye ku-pulpit, naleyo ndoda eyisigebengu elanda iy'bunge ihungu labantu. Noma ungaguli fanele uyobhula kwayo ube ugulayo. Abeze abantu, abeze bonke abantu abagulayo. Uma bengangeni uzojika enzenye inkohlakalo. Abafundisi bagijima, uma isonto lami lingakhulu lingagcwala abantu angilande izibungu. Imuphi lo nkulunkulu ovumela lokhu?
nabamkhonzayo. Siyeke phansi igama lika Yehoshua ngoba sekuvele kaningi uveze ukuthi bayamqambela. Hayi abantu abababa, nani nizidalwa zikaMdali, nani ningabeka ngendlela enibika ngayo. Lokhu ukujijela nje itshe sivivaneni ukuthi ngisho imisebenzi izandla ingathuthukisa iy'ngane zethu. Siyathenga amafenisha, sigcwele lapho kuthengwa amafenisha yini. Iy'ngane zethu yini zengiha amafenisha. Uhulumeni ayixhasa aye kulokuthi aziye amabhange. Amabhange awumqansi uma ufuna ukuxhaswa ibhange. Awuxhase ngayiphi? Ngale mali ayintshontshayo bayeke ukutshontsha imali. Akusenhlamba ukuthi bantshontshe imali. Hlale bevela lapha sebethatha ama-advocate. Buka nje leyo nto. Usiyothatha i-advocate uyidifende ekutshontsheni kwakhe. Usho ukuthi loyo muntu unemali. Unemali loyo muntu ngoba phela ayabiza ama-advocate. Unemali ngempela. Eyithathaphi uma uqhathanisa iholo lakhe nale mali ababhadala ngama-advocates, uyabona ukuthi yisele leli. Yisela la ngempela, alinayo imali yokuqhasha lama-advocates. As well as labo pastor masekuliwa izindaba zenkolo, uthola amacala ayangene ayaphuma ekhotho kuqhashwa ama-advocates. Uthi uyabheka ukuthi lo mfundisi lo ongayithatha lona akakaze asebenza ivili elidala. Limunya nini imali liyoqhasha ama-advocate? Abantu ababo, angiyeke ngoze ngizonto abafundisi, nani zihlaziyeleni ngokwenu. Mina ngayifundela iBantu education, angufihli lokho. Kulungile wey'dalwa zikaMdali, sekuzwakele. Ngiyabonga. Umsa wenkosi ophezu kwabo bonke abayesabayo kuleli nakwelaba phansi. Ungamqambeli amanga uMdali, ungamphapheli. Zihloniphe, uhloniphe abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle kuMdali kuphela ngesizotha, inhlonipho, namaqiniso neqiniso lonto. Sonke siyazi kukhona namadlozi amabi, abantu abafela phezu kwamanyala wabo. Ngiyabonga wey'dalwa zikaMdali.
Sesiyotshwisa wena kuphela Nkosi. Ah